Yenze umngcelele namhlanje imibutho yaseKuhlaleni eThekwini iyokunikezela ngoxwebhu lwezikhalazo kusodolophu wesisixeko ngokuphathelene nezixholoxholo zasePhoenix. Intatheli yethu uBongani Gema ichaza banzi ngelinqaku. Sibonge kakhulu sila eKing Dinizulu Park la enkabeni yeTheku lapho kwesilindele ukuthi kuzohlangana abantu abazomasha emahhovisi amasipala befuna ke ubulungiswa kwalabantu ababalela ku20 abashone ePhoenix. Siyazi ukuthi ke ukulimala kwabo sekube ke nezikhalazo abantu abathi ke ubandlululo lisuka ke kulabo abamandi abelibhekise ke kubantu abamnyama. Kodwa manje ke nginomunye organizer uArchbishop Bheki Ngcobo ozositshela inhloso yemashi namhlanje. Baba sibonga kakhulu isikhathi sakho. Mhlambe ke inhloso ke manje ukuthi idingo zenu ngale mashi izithini. Sifuna thina ukuthi akubuye uBhekicele athola abefundisi, athole ama-organization omphakathi, akhetha abantu azohlala nabo, ngoba uma ngabe thola laba abantu bezohlala ndawonye nawo amandiya siyawafuna on board, ngoba akekho umuntu ongathi uvikela ibhizinisi lakhe lingaluthwa kodwa abantu bafe. So bafe kanjani abantu ibhizinisi lingaluthwanga? Kusho ukuthi kuvele kukhona insila ephakathi la esingakaze si-understand eyenzekayo phakathi kwamandiya. Ngeke sigqilazwe abelungu siphinde sigqilazwe namandiya, ngeke kwenzeke ngekhathi zethu lo. Sibonga kakhulu. Siyabonga. uArchbishop Bheki Ngcobo omunye organizer abale mashi namhlanje bathi ke bafuna ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele abuye azohlanganisa umphakathi ukuze bathole isisombululo abazohambisana kanye naso. Sibuyisele kuwe studio.